Right, ake ngikubingelele ngikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo. Engosini esikwethulela yona iviki neviki lapho sithi khona you are not alone. Yana ukhumbuleke sibamseneke nayo inhlangano ebhekela ukusiza ingenelele lapho kuneyinkinga khona. Uma ngabe kunokuhlukumezana kungaba omama izingane abesilisa kanjalo ke nalabo abasuke bethandana ngokobulili obufanayo baphinde ke futhi bahlinzeke ngeinsiza ngokozonhlala kahle bakwazi ukulekelela nasekuthenini ke bekwazi ukunikeza ke lawo ma services mala. Sizokhulumisana naye ke umama uJabulile Maseko okungiyena ongumphathi nomsunguli wayo ke lenhlangano iYana. Kubalekile ke ukuthi ubeke indlebe uma ngabe sikwethulela lengosi ngoba ziningi izinto ezenzekayo sihlezi kuma relationship kubekezelelana kukho kunabantu abanengcindezi mhlambe nje uthola uhlukunyezwa umndeni wakho kodwa ke namhlanje sizoke sibheke kakhulu ke udaba olubalekile oluthinta ukubambisana ikakhulukazi ke njengabazali bese sibheka nokuvikeleka kwazo ke izingane. Sizophinde ke silithole ke nethuba lokuthi ke sibheke lapha ezikoleni ukuthi njengoba ke abafundi benencindezi engaka kwazi seke kulandela nesigameko sokubulawa ke komunye wabafundi mhlambe ke ngokwabo abezenhlala kahle ama social worker ukusho bangathini kuthina bangasiluleka kanjani singabazali nabo abafundi. Ake uhlale ke sikhulumisana naye umama Maseko. Sanibonani babukile emakhaya phambi kwenu uJabulile Maseko, the founder and the CEO of You Are Not Alone Women and Family Center. Sibonga kakhulu ukuthembisa online for giving us this opportunity ukuthi sinilethele izindaba ezinhle ze-counseling so sizokwazi kuba ne-violence free community at Tembisa. Thank you so much Mfanelo. Njengoba ngithembisile ukuthi hey sizoke sikhulume kuningi okukhona mama Maseko. Hey kuningi Mfanelo kuningi okwenzekile kule viki eliphelile kuningi. Bengade ngikhuluma naba Metro bebabaza ukufa kwabantu emigaqweni kodwa ke naba abantu bayaphila kodwa balimele emoyeni kunabazali izingane zine trauma. Siqala phi namhlanje? Sicala ngeparenting Mfanelo. I think ibaluleke kakhulu le topic leyo kithi siyi community yaseThembisa or singumphakathi wase South Africa kakhulu. Yeah. Because now what is happening ezikolweni ekubhlungu kuyalimazana because abantwana bethu bayalimala ezikolweni sithumela abantwana ukuthi bayofunda ezikolweni kanti ezikolweni kunalabantu ababaphilisa kanzima. So singabazali we need to have isikhathi sokuthi sikwazi ucommunicate nabantwana bethu sibabuze ukuthi kunjani esikolweni namhlanje ufunde kanjani kwenzakaleni esikolweni and we need to learn abantwana bethu. Mfanele parenting is something enzima kakhulu because idinga umuntu abe khona. Not ukuthi ube khona financially, be there emotionally so that uzokwazi ukulena ama emotions omntana wakho so that uzombona ukuthi namhlanje umntana makase right. Namhlanje right namhlanje ujabule ngokwendlulele yabona kuningi basebenzisa nezidakamizwa khona phakathi ezikolweni so kuningi. Then we need ama parents akhona ukuthi kule busy schedule yethu esikiyo have sometimes ukuthi nawubuya ekseni entambama uthi kumntwana uhambe kanjani ekseni nakaphuma give that child a hug, pray for umntana wakho because nowadays abantwana baya attackwa sisesikhathini esibi sisesikhathini la kubulawa khona abantwana bethu abantwana abaningi bashonile Mfanelo abantwana abaningi bazibulalile ezikoleni. If singama parents sibona ukuthi you'll understand umntana wakho uzombona ukuthi there is a change then you'll be able ukuthi communicate nomntana wakho and get uncedo masinyane. Ukwenza kanjani ngoba sisabantu abathe mabekhuliswa sakhuliswa ngesidala kodwa ke siyabona abanye abazali they are modernizing izinto bayakwazi ukuxhumana nabantwana but kuloko kunjalo ingane ayikwazi ukukhuluma nawe uwumzali uloku open kuyo uyimodernizile izinto ukuthi hayi la ekhaya sikhululekile siyakhuluma. Wenze njani njengomzali mangabeke izingane iqala ziba nama secrets? No umntana wakho umfundisa asesemncane ukuthi azokwazi ukuthi umama umngani wami but kube khona ama boundaries angithi ukuthi between umngani nomama kunomehluko ngalendlela le. Umngani wami ngikhuluma naye kugcine la umama wami ngikhuluma naye kugcine la ubaba wami ngikhuluma naye kugcine la. So we need to have ama boundaries but kulawo ma boundaries we need ukuthi sibe there for abantwana bethu ukuthi sikwazi ukukhuluma nabo bakwazi kuba open even with relationships
ngoba umntana khona kasajola mfanelo, there's nothing you can do about it. It's about you ukuthi ukhulume naye khona azokwazi ukuthi abe open. Nasekunenkinga ku that relationship i toxic, umtshele ukwazi ukumfundisa ukuthi I relationship nayi kahle so nase I wrong iba so, but if enza izinto afihlile, that's when sizoba ne problem. Sithola ukuthi abantwana sebabulawa babancane, babulawe kube ne gender based violence ebantwaneni, kodwa bancane labo bantu laba kufanele ukuthi babe ku relationship toxic sikhona singama parents. And whatever esenza emakhaya ukuthandana kwethu, we need ukuthi sibe ma role model wabantwana bethu ukuthi babone ukuthi uthando ilento enjena, bangaboni violence then they will think ukuthi violence it's okay. Kunephutha elenziwa abazali kodwa abangaliboni ngokuthanda futhi kuze kweqe. Umzali agcine enezinto angakwazanga ukuyivinyelela, agcine sefuna ukuyibona zenzeke enganeni. Ingane uthola ukuthi si very confused. We understand. Senza kanjani ke sabazali ukulimitha iphupho esinalo ngomntwana naye simalawe abe umntwana. I understand. Ngenze nje example eradweni kudala ukuthi ingane mayifona ithi sakhuluma umzali usiyayitshela ukuthi ayithini. Ifear yomzali yokungafuni ukuthi ingane ikwazi ukulena iphoxeke ikwazi ukulungisa. Uthando lomzali silimitha kanjani lungeze ledlulele lenza ukuthi ingane igcine siba spoil? Iqiniso lelo mfanele ukuthi the way sikhuliswe ngakhona vele like we failed singabazali. No one is perfect lamhlabeni. So ukuthi sikwazi ukuthi singaphili impilo yethu through abantwana bethu, we need to allow abantwana bethu ukuthi bazenzele their own mistake while we are there guiding them. Guide umntwana akusho ukuthi soyamkhuleka like abe yi prisoner ekhaya kibo, lokho ukuthi agcina umntwana like mama ngicela ukuphumela ngaphandle khabo mngani kuna something, then when you are saying no la ngaphandle kwenzeka sona so ungathi lezi zinto ezenzeke ukucabanga ukuthi zizokwenzeka emntwaneni. Khulula umntwana, into kufanele uyenze ezomzali nakaqela ukuthi ucela kuya next door khabo bani banyana, get ama contact details ama parents lawa amanye la yakhona, ukwazi ukuthi ukhulule umntwana phila impilo yakhe. Nowadays yes vele siyasaba impilo the way ingakhona, awazi ukuthi umntwana khona kaphuma uyapi. So for you ukuthi ube safe, ube happy inside, nomntwana abe happy, ukuthi ukhulume nomntwana ukuthi this is my fear, but don't impose your own values kumntwana. Phila eyakho impilo nomntwana phile eyakhe impilo. Siyasaba ingane yaphuma esikoleni ukuphepha kweimoto, sike sabona imoto zenza ingozi eziningi masikola transport. Naku manje ingane ke sekunosathane nje ubhokile kuyaliwe ezikoleni. Ngiyazi ukuthi it's a sensitive matter, but your highlight siphepha kanjani, si communicate kanjani nokuthi ingane ikwazi ukusho makukhona izinto engayiboni kahle. As a parent mfanelo uyambona umntana khona sekhona into engekho right, uyambona umntana khona kane behavior right. You can see by responding to you ukuthi lo mntana lona une violence kangakanani, lo mntana lona nakaphuma aya ku the other community uyokwenzani. Masingathi singabazali nabasitshela ukuthi umntana wakho ugangile kamakhelwane uthi wami ngeke azakwenza, bathi umntana wakho utshontshile uthi wami ngeke azatshontsha. You are not there, awukho eceleni kwaloyo mntwana loyo. Umntwana nangabe ugangile hlala nomntwana phasi umtshele ukuthi into esona ayenzeki. If umbona umntwana aphethe into engeyakhe e-school bag engasisakhe, cela umntwana ukuthi athathe i-school bag asibisele emuva. So as parents we need ukuthi sibe na that communication nabantwana bethu. And again umntwana obhulayo esikoleni uyambona, uyambona nge-change of behavior ukuthi beka right adla kahle, manje akasadli, nakafike abuye esikoleni bekafunda incwadi zakhe akasafunda incwadi zakhe so vele alale. Uzobona ukuthi there is a fear la, uzombona umntana khona uhlala ngokuthuka ukuthi there is something engekho right la. Then that's when you investigate, ukhulume naye ukuthi ngiyakubona uchangeile. If you have that relationship nomntana wakho you will see ukuthi then you go to the school and ask ukuthi uqhubeka kanjani esikoleni, because ngiyambona ukuthi i-change ikhona, i-behavior yakhe akusasiyo le ngiyazi yokufunda. And ngoba umntana khona uzobhanka ama-classes because uyasaba kunabantu abamshayayo esikolweni. And again as umama you can report i-issue ye-bullying kumaphoyisa. Amaphoyisa are there for ama-issues anjengalawo.
and the victim can come to us for i-counselling fanele because bayalimala inside basabe nokhuluma abaningi abantwana bazibulalile kunama-suicide note ashoyo ukuthi ngizibulele ngisaba kuya esikoleni because uzibandibanyana uyangibhula esikoleni. Angeke sibe ne-community esona ene-violence kangaka, angeke sibe nabantwana abangakhona ukufunda because abanye because of abantwana abanye. And as parents sibuke ukuthi nasi semakhaya siphila njani abantwana bethu ngoba kunalabantwana bashiywa emakhaya ne abomama bahambe bayophuza utshwala. Leyo mntwana loyo angeke ube ne-control ukuthi umbone ukuthi i-behavior yakhe injani because nawe your behavior ayikho right. Usakhuluma ngani ngokuthi niyakwazi ukungenelela i-trauma abanayo abantwana uma kusuke kube nesimo esenzekile bese nabo uThanibe bafika bayabika ngaleso sigameko. Abantwana manje sesibona bayakwazi nokubuka imbiko yeindaba esiyibukayo ukwenza ukuthi mhlambe kube nefear. Nidila nabo kanjani? Si offera i-debriefing of which i-counselling le esikhona khona ukuthi si-identifye ukuthi umntwana ulimele kangakanani. Then after a month if solo ulimele sibona ukuthi solo uyasaba ke esikolweni solo awukhona ukulala kahle awudli you are losing weight as umntwana, that's when sikubiza for ama one-on-one session sikhuluma nawe sikhansela. Hayi kezwakala mama Maseko. Njengeyana siyazi ukuthi niphinde nibheke kakhulu ezintweni ezenzekayo uma ngabe sikhuluma ke ngobudlelwano. Kungaba ubulili ofanayo, kungaba ubasekhaya, kungaba ingane, kungaba umama. Nisiza kanjani ekuthenini uma kune GBV eyenzakalayo bese niyakwazi ukulekelela ekuthenini izingane zigcine zivikelekile? Siyakwazi ukuthi si-cancel mfanelo. After cancelling nangabe solo le issue iyaqhubeka umama siyakwazi ukumthatha simikise ku shelter kanye nabantwana bakhe so that bazoba safe. Bese after that ke ku shelter khona bayakhona ukuthi babaphe ama skills development kuqhubeke kanjalo. So umuntu makangahlali ku that relationship engasi right toxic elimaza abantwana because ngizolala kuphi that person engihlala naye nguyobhadalayo irent ngoba kunabantwana kunabo baba abadlengula abantwana babo because babhadala irent. Then as umama uhlala kanjani lapho because you are also bleeding, then now bleeder uzolimaza bonke labantwana bakhona khona la. So bangabi ne excuse ukuthi ubani ozosondla ama shelters we government akhona for free. So nangabe umuntu unenkinga ubukele lapha ekhaya amakazi ukuthi kungalunga whatever ayenzayo afake abantwana eqathuleni zakhe ukuthi yena ukhulisiwe kahle. What about abantwana bakhe? Let us protect abantwana bethu. Sisa protector abantwana kodwa ke nanga umuntu olimele la yilo baba lo. Uyena umuntu ekufanele sidile ngaye. Ukhala ngokuthi yena noma engakhuluma akalalelwa. Indawo yakhe yaziwa. Simsiza kanjani? Eyana or kunama social workers out there offera i-counselling nakubo baba because eyana sithi it's a family center exclude abo baba siyaba include because sihlala kanjani nomuntu olimele ngoba nakalimele you know i-anger wemfanelo it's like when you are shaking ibhodlela le Coca-Cola. Now shake after shaking that bhodlela le Coca-Cola livalekile now utalivula lizovela lingolise yonke indawo. Nalingolisa yonke indawo then bese yonke into kuba yimess khona lapho phakathi endlini. Then but if ibhodlela lakho le Coca-Cola ulishake then ulibeke phansi uphole liphole then bese yalivula akube nemesses. So eyana siyakwazi uku-offera i-anger management so that ubaba naye azokwazi ukuphola azokwazi ukukhuluma kahle sekapholile ngoba ama emotions wethu when we aphakame kakhulu afana nale bhodlela le Coca-Cola. But if you can just look at the situation ukuthi if I respond here ngizolimaza ubani nobani because if uresponda ngeanger maybe ushaya lo mama then sekulimala wonke umuntu la ndlini kulimala nabantwana kulimala nani ekhona la ndlini just because of your own anger engabe ukwazile ukuyi-avoida ngokuthi uze ukhulume nathi. Elakho elokugcina umlayezo wokuthi sibambisana kanjani nezingane ezi-traumatized, sivikela kanjani izingane, siba khona kanjani empilweni zezingane bese ke usinika ama contact details nokuthi nitholakala kuphi. Abantwana ezikoleni njengamanje ba traumatize ngendlela exakile ngicela ukuthi babone ama social worker next to them
laba khona and iyana ikhona ethembisa iyana ikhona eNorthern Park sebenza and Edenville ngicela ukuthi bakwazi ukuthi baqhumane nathi sizokwazi ukukhuluma ngalo buhlungu benhliziyo ngoba if you are bleeding vele uzobe bese ulimaza lo muntu ongakhathanga la ngaphandle na uphuma la ndlini ubleeder na uphumela la ngaphandle umuntu nomuntu othi uyakhulumisa because when you are bleeding uzovele nawe bese yamkhatha kanti akakwenzanga next leyo muntu loyo. So ama numbers wethu is 010 065 1733 010 065 1733 063 991 1274. And again fanele sinama event la sikhuluma khona si educate abantu like nge-mental health. If your mental health is right, I don't think lezinto zonke ezenzakalayo zingenzeka. So sinama also we have ama boys mentorship, so abantu maba check around them or ba check on the social media ukuthi sitholakala nini kuphi la sizoba khona fundisa umntwana omfana sifundisa nobaba and indawo right lapho for umuntu obaba ukuthi akwazi ukukhuluma akwazi ukukhala because ipain lawo wonke umuntu asilomfazi kuphela. So we need abobaba ukuthi bakwazi ukuthi bakhulume, we need abobaba ukuthi bakwazi ukudata abantwana babo bamantombazana, we need abobaba ukuthi umntwana womfana bahambe naye bamfundise indlela yokuba umfana, indlela yokuba yindoda, ukuthi umuntu wesifazane utreatwa kanjani. Dating your own child kumfundisa ukuthi uthando uyalithola endlini, uthando alitholakala ngaphandle kubo sugar daddy. Sugar daddy. Shukela baba. Yes. Siyabonga baba Maseko. Siyabonga kakhulu elami lokugcina mfanelo. Parents ngiyanicela ngiyazi ukuthi kubhlungu nangabe uyathinteka nangabe uyabona ukuthi umntana wakho akasekho right sikhona siyana khona la Thembisa ngicela ningithinte kakhulu 063 991 1274. Please ngiyanicela. Thank you so much Mfanelo, thank you so much team. Ngiyabonga. Online. Yeah, event what's popping, what's coming? Okay, sino high tea this time yo. I-high tea yethu ke kunama speakers aphezulu. Angeke ngirevele amagama wabo. Ngifuna ukuthi ba RSVP baseqophelweni. Yeah, iqophelo la khona i-high tea yethu izobe iphezulu kakhulu. Abo mental health sikhuluma ngabo, gender based violence sikhuluma ngabo. So it's only a donation ye 100 rand because we have social workers abasebenzayo khona la Thembisa abanganamali yokugibela. Siyatholakala nasey'kolweni phela Mfanelo, ey'kolweni sisebenza na Department of Education, ama social worker ayaya afika ancedise khona. Njengamanje sizobe sikhona naseNqayizivela, sizwile ukuthi kukhona okuvelile sizobe sikhona. Thank you. Inini le high tea? I-high tea yethu nge-date zakaMay. Seyifikile phela. Yeah, i-dress code yakhona irogo elakho elihle elifloral. Yeah, nesigqoko. Ama-queen angithi. Sifuna ukubona ama-queen. But nama-kings avumelekile because we want them to learn from us. What do we want as women? Hayi, siyabonga ubanele ngicabanga ukuthi uzoyifaka imininingwane. Yeah. Sikhona vele post ikhona. I-post ikhona. Uzoyifaka. Ngikhohliwe ngicela ukucedelela. Okay, kune training e-gender based violence eyenzakalayo la Thembisa iqala kusasa Mfanelo. So angazi ukuthi abantu senesikhathi sokuregister na but kukhulu kuza eThembisa, so siyacela ukuthi ba join this training e-gender based violence so that bazofunda. It's about them learning ukuthi yini gender based violence ngoba kunabantu abangazi ukuthi yini gender based violence, bayahlukunyezwa kodwa abazi ukuthi yini gender based violence. Thank you so much team. Ayibo siyabonga umama Maseko. Danko. Thank you so much lapha emakhaya for kusilalela every day nisebenzisa ama data wenu. Thank you so much team. Thank you so much Mfanelo. Ngoba libalekile idatha nginokuza umuntu ethi naze naso westele idatha mangabe uthola upost ivideo angahambisani nayo umuntu hey idatha lami. And believe me angithi manje this information maybe one of you uqabanga ukuthi akayidingi. Kukhona la uzoyidinga khona. Ngicela usave our numbers and unikeze nabanye abantu. Thank you so much for listening. Iyake muzwa kwethu siyabonga kakhulu sidlile sisuthi ngokwendlebe ulwazi esilifundayo nangendlela esincela ngakhona. Sibonga kakhulu ke kubona ke abenhlangano You Are Not Alone
okuyiyana umphathi ke umangqingqiza wayo ophinde ke abe ngumsunguli umama ke uJabulile Maseko. Sibonga ke ubunyoningco nani information akwazi ukuthi asinikeze yona. Ngiyathemba ke ukuthi bazali nizwile ukuthi ke iziphi izinto esingazenza, iziphi izinto futhi esingagwema. Nani bafundi ngiyazi ukuthi ke niyalandela kakhulu niyalalela kulona ke lolu hlelo lwethu. Igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu, ngingowakwaDzanibe Isibongo. Sibonga kakhulu kubanele uBrazo ongowakwaSondlo ngokuhlanganisela ke asididiyelele siqophele ke futhi nalo lolu hlelo ehambisana ke nensizwa uKapeyi the drone pilot.